Ubufunani? Hawu mngani sawubona nawe. Azi ngizobaletha emsebenzini. Ubufunani kahle kahle? Athi ngikwaqezisele into encane, yabo, before uhambe and then ke sesingakhuluma ke. Hayi cha ngi-right. Awu wena usukwazi ungi-offerishela izinto manje la. Okay. Mngani kahle kahle ingakho ngikucelile ukuthi udlulelane ngoba bengifuna ukuthi sixoxe. Ngani? Wena ukhumbula uhamba udla ama-pizza la nama-burger? Mina ngingekho. Udla ama-nacho lapha angazi abizwa ngalezo zinto lezo e-beach front. Mina bengikephi? Mngani ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ngempela Asanda ukuthi ngivele ngakulahla ngakhohlwa wena empilweni yami. Okay. Mngani ngiyazi ukuthi izinto ngithe sengibona ukuthi ziyakhanya ihamba kahle senginemali ngakhohlwa wena. Ngakhohlwa ukushera nawe konke lokho ebenginakho futhi ngiyaxolisa. Cethu ungixolele. Cha. Chana. Uyazi ukuthi ngihlezi kuxolela mngani wami. Uzalani. Bonke mangixolele vele. Hayi kahle. Waze wa-happy. Uyazi ngidinga ukuthi ngikhulume nawe nje ngento ebalulekile. Ya. Yazi mangikhulumisa nendodana. Yazi ivuselele ithemba la kumina. Ngama ngempela ngiyinsizwa. Ngaloko ke ngithi angikubonge. Ah, Simalikhulu. Awami ngempela. Awu nakanje. Asamahle wema. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Khanda lami yazi beliphithene ngempela. Kwangena wena. Awashabalalisa yonke leyo nto leyo. So ngakho ke ngithi ke ngiyakubonga ke. Ngobukhazikhazi. Ah, ngiyabonga. Ah, Sibalikhulu. Yeah. Yeah. Yes. Ubona leso simani sona bazana singihlanyise. Yini le?